Nkosi yezulu nomhlaba, ngimi phambi kwakho, ngimi inkosi naphambi kwabayingcwele bonke obabizile kulomhlangano. Kunye kuphela Nkosi engikucelayo, cela ukuba izwi lakho lingasuki kimi. Hleze nxa lisuka ngizawufika imicabango yokukhumbula ukuthi konje mhlawumbe ukhona yini umuntu owake wangiphatha kabi, bese le nkonzo iphenduka kuba inkundla yokusiphiniselela. Ngicela ke Nkosi izwi lakho kube yona lodwa elingilondolozayo. Ngiyazi ngime endaweni ebucayi kakhulu, ngaphansi kwendawo engimikona kunamanzi abilayo. Ngangikhona ngeolunye usuku emzini wasePhakameni, kwakunguJulayi njengoba kunguJulayi nje. Inkonzo yasinikwa umshumayeli othile, wayiphatha ngaso lesikhathi uNkulunkulu nami ngiqondanise naso. Sasekuseni wayiphatha kahle, saphuma sonke sibabaza. Ngalezo zinsuku ke abantu wakuthi makade kuphuma inkonzo bangajahi amaphalishi namatiye, banaka ukuthi bethini uNkulunkulu, bethini obeshumayela. Angazi noba kwakuhle noba kwakungekuhle. Nale ndoda eyayingumshumayelisa akhuluma ngayo mase siya ngasekami lapha, siweliswa unene webheshu, bayamazi ababadala. Ayevama ukuba acheme ngabomama athi helezani madoda, athi besedlulisa omama abayeke nje batetemule. Wayenjalo umshumayeli. Kodwa ngathi ngizwa kwathiwa le ndoda esiyibiziwe endlini emhlophe, kwathiwa kade uthini esontweni. Angazi-ke ngoba ngangekho ukuthi yaphinda yathini, kodwa kwathi emini yayingasekho esontweni, yayisihambile. Wasethiwa bopha imithwalo yakho ubuyele ezweni lakini. Lapha kusePhakameni, lapha kusendlini kaShembe, lapha kukhulunywa izwi likaShembe kuphela. Yayisihamba le ndoda. Angazi noma ngaphinde ngayibona yini, angisakhumbuli kahle. Ngiyacela ke Nkosi ba ungilungise. Ngifanele uma kulezihlwele azilindele izwi lomuntu, zilindele izwi lakho, zilindele ukubona wena, zilindele uthando lwakho. Ngicela ke ngifunde incwadi kaSamuel, Samuel sahluko seshumi nesihlanu, ngiqala evesini leshumi nesikhombisa ngigcine evesini amashumi amabili nantathu. Phinde ngeqe ngiyofunda ivesi lamashumi amathathu nesihlanu lokugcina. Samuel wokuqala isahluko seshumi nesikhombisa, ngigcine evesini 23 ibe ngifunde u35. uSamuel wathi lapho usemncane ngokuzibona kwakho awenzwanga yini ube inhloko yezizwe zakwaIsrayeli.
uJehova wakugcoba ube inkosi yakwaIsrayeli. uJehova wakuthuma endleleni wathi hamba uye uqede impela izoni ama-Amaleki ulwe nabo baze baphele. Awulalelanga ngani izwi kaJehova kepha wagijimela empangweni wenza okubi emahlweni kaJehova. uSawuli wathi kuSamuel, ngilalelile izwi likaJehova, ngihambile ngendlela angithume ngayo uJehova, ngimlethile uAgagi inkosi yama-Amaleki, ngaqeda ama-Amaleki impela. Abantu bathabatha impango, izimvu nezinkabi nempahla okuyona eyinhle uba bangayiqedi, uba bamhlabela uJehova uThixo wakho eGilgal. uSamuel wathi, iminikelo nemhlatshelo iyamthokozisa yini uJehova njengokuba kulalelwe izwi likaJehova na? Bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo, ukuqaphela kuhle kunamanoni ezinqama, ngokuba ukuthakatha kuyisono sokuhlubuka, ukukhonza imifanekiso nezithombe kubula. Ngoba ulidelile izwi likaJehova, naye ukudelile uba ungabi saba inkosi. Amen. Verse 35. uSamueli akaphindanga abesambona uSawuli waze wafa, kepha uSamueli wamkhalela uSawuli. uJehova wazisola ngokuba wemenzile uSawuli abe inkosi yakwaIsrayeli. Ngicela ukuphila leli verse. uSamuel akaphindange abesambona uSawuli waze wafa, kepha uSamuel wamkhalela uSawuli. uJehova wazisola ngokuba wayemenzile uSawuli abe inkosi yakwaIsrayeli. Amen. Amashumi 9:6 ihubo lamaNazaretha. Cela Nkosi ukudlula kubo. Noma izwi lami lingelihle bawungixolela abayingcwele. Iyeduka ebusweni bakho yimihla yonke yakuphila kwami. Ah
mhlambe wena umsulwa kulo kodwa mina ngishokile siza Nkosi Baba uhawukele umoya wakho ngoba ngiyeduka ebusweni bakho imihla yonke ukuphila kwami izwe yangedusa ngiyancipha ebusweni bakho bakhona abantu abangenalo lolu lisho le nkosi ekade ngifunda ngayo uSawule angizokhuluma indaba ende ngayo ngoba inhloso yami ukukhuluma ngoSheba iye indaba eyiqabanisa noNkulunkulu akho sono esibhaliwe esifundwayo eyasenzayo akho sono okukhulunywa ngaso uSawule asenza kodwa isono sikaSawule sabe ungalaleli izwi kaJehova isono sikaSawule saba ukuthi uNkulunkulu abeke izwi athi ligcina la uSawule bese yagcwalisa ilengozi ebingahle isehlele nathi emhlabeni isono sikaSawule ukuba uNkulunkulu abeke izwi bese uSawule aliphungule uma kuthiwa abulale laba bantu wabe sezikhethela wakhetha abahle wakhetha izimvu ezinhle uNkulunkulu engazange akusho lokho nathi ungasehlela khona into esengeke ngibone ivami kwenzeka angisiye nomuntu okwazi ukunaka ke izinto ngiyibhimi nje lokunaka izinto ngifisa ukusho ukuthi imithetho kaShembe iphelele amen uyahlupha umuntu othi meke walala waphupha vuka kumthetho bese doka Shembe inga esonto amaphupha amabangaveli kwenkosi ayobehlela abantu ekaleni kwabo so njalo umnikazi walesonto alalo umuntu afekusena athi leli bana sekufanele ihambe kanje bese siyamesaba ngoba ukhuluma ngolaka lo muntu sigcina sesiyenza lento ayisho ukuthi ngihambelanga kushe lo muntu wenza isono esenziwa uSawule ekugcineni mawufuna lapha kuverse 35 ithi le ncwadi uSamuel aphindanga sambona uSawule waze wafa uSheba abantu abaphindanga bahlangana ithi kodwa wayiloko emkhalela uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wasethi ngiyasola ukuthi ngimenzeleni uSawule abe inkosi yakwaIsrayeli bangaka abantu abakhona lapha ethempelini abagqoke ingubo ezimhlophe athi uShebe sengiyasona ngakumemelana emazweni akini ngoba ufikela manje esontweni zonke izinto zobungcwele olwanazo zonke izinto engizenzile ngiphuma nazo ezulwini uyayiphikisa bangaka abantu athi uShebe sengiyasola ukuthi lo mfana kaGcwensa ngamenzelani oba ngumfundisi ngamenzelani oba ngumvangeli ngamenzelani wangumshumayeli ngamenzelani waba yiNazaretha ngoba kuba wengekho ngabe isonto lihamba kahle so njalo lapha embesini lokugcina sengiyasola ukuthi ngamenzelani uSawule abe inkosi yakwaIsrayeli uma singehlala leyo nkinga asiyofana yini nokhokho bethu ngelilanga ngeminyaka yo1935 sithi kakhulu esikhathi angazi kunjani namhlanje mhlawumbe laba bantu babezama ukukholwa ngiyamkhumbula umama nobaba kwakuthi mangena uJulayi bese beyadivorce udivorce
okusemthethweni nje okuhle bethandana laba bantu kodwa ngaphinda ngambona uma ubaba waba nesitofana sakhe eGam noma abe nesitofana sakhe lapha wayihlala khona ngiyabona babezama laba bantu kumkhonza uNkulunkulu wakuthi engakapheli uJune bese beqala bebopha bezilungisa ngibabona uhamba kwabe ekhaya uthi abantu bayazi bayaphi manje bahlale emhlanganweni uzuphela kodwa uma uShembe ehlabele isihlalo sokugcina ngo-1935 esilizwile webaba nkulu sehlulwa webaba thambisa izwi lakho Khokho bethu laba ngikhuluma ngabo ngiyamkhumbula umkhulu wathi meyikhuluma ngoBhombela akhala inyembezi kodwa ezali baba yayithi meyikhuluma ngoBhombela ikhala inyembezi kodwa yini laba beyihlabele lesigodini sosisi iliphi leli lizwe labahlula bakwenze njani namhlanje kuyoba njani ake sizibheke nawe uzibuke nami ngiyazibuka ngeyindanga inkosi khuluma ngamantombazana amabili ithi amantombazana ngawabona esekhona lapha ePhalamende ithi ngangawazi ukuthi ayifike nini ithi ayisehlala lapha ngaphakathi akhuthala kakhulu kuzo zonke izinto ezenziwayo uma emgidini abekhona masetshenzwa bekhona uma kunikelwa ngesala kuyingozi ngeke usala ukunikela ayikho into eyingozi ukudlula lona ngiyakhumbula inkosi ithi ayikho into emhlabeni ongayenza enhle uNkulunkulu ukunikela ngothando ithi kodwa unganikeli njengoKhayini usho njalo umfundisi ngesilungu Khayini wayethi manikela tshinge Khayini wayethi manikela akhethe umbili ophehliwe akhethe ubhontshisi onezilwane athi inkosi mihidla nakudla kwakho bese kuthi abela esibeka yena akhethe ithole lihle kuna wonke akhona esibayeni sakhe athi inkosi nawo kufanele wena akungifanele mina ezinto ezifanele uShembe unazo nje iphutha kodwa ifanele uShembe maye zakho seyidlule kaShembe khona ubungozi obukhona ngoba into ezinhle ifanele uJehova angisho ukuthi yeke kuba nezinto ezinhle kodwa uma unazo zikhale ukuthi ekaJehova eziyabuye zingakanani ngoba unazo nje ziphume esandleni sakhe amen uKhayini wethatha umbili ophehliwe wathi mina inkosi idla la kwakho lo amboni uNkulunkulu angasho lutho sathe siyangena isona enhlizweni yakhe sangena ngomona
Mona ke isifo esisimangaliso. Kodwa ngithanda ukukhuluma leyo ndaba. Fisa ukukhuluma la mantombazana amabili. Uthi ubaba inkosi yasePhalamende ayisekhuthala kakhulu amantombazana. Azenza zonke izinto ezenziwa izinhle. Ithi kwathi endala ngabona ngasayibone lapha ePhalamende. Ngangazi ukuthi ishoniphi. Ithi ngase ngibuza koma ukuthi le ntombazana enozibani yashonaphi. Ithi basebethoma baba yacela yathi cela ukuya ngasekhaya. Uthi ngase ngithi sinesikhathi esingakanani hambile. Ithi wayesethi sesiphelile inyanga embili noma ezintathu kayibuyi. Asazi ukuthi banjwe yini. Ithi inkosi ngase ngithula isikhashana. Base ngibiza udade wabo omncane. Ngathi udade wenu washonaphi. Wayesethi baba wagoduka wathi ucela ukuya ekhaya ukhumbula abazali bethu. Awukhona sabuyingani. Osikanga dasabuyingani. Ithi ngase ngikhipha imali. Sengimnika lo mntwana ngithi gibela uye ekhaya ufika umlando kuyena. Ngamshiyi. Ungamshiyi. Yeduga yebusweni imihla yakuphila khona ekhaya. Yayisimbiza ihlala naye kade wethu. Njengoba ngibona ngilapha nje ngithunyiwe ePhakameni, ngithunywe inkosi yami, ngithunywe uShembe. Manje uhlalelena usabuyingani? Uhlalelena ekhaya. Yini emnandi? Yini enhle ufike ithola lapha ekhaya? Lesiyenze ukuhlala uzukhohlwe ukubuyela ePhakameni. Inkosi entombazane isiphendula udade wayo yathi awu soyizwelele ukuthi kangaka uza lapha uthunywe nje ubolande mina. Yebo ngilande wena. Nemali ubaba unginikile ukuba ugibele nami ngigibele. Iziyo yangedusa. Yancipha ebusweni bami. Le ntombazane yathi mayifika lapha emazweni akubo kwingozi. Khona ingozi. Angazi sawenza njani. Aza abantwana esibapho uNkulunkulu sababekaphi. Sathana ukhona la ngaphandle uyabhoda njengengonyaka. Ufuna ukubaphuca ubungcwele. Yize mina nje ngibe novalo ngoba
mina khangedwa anginamfowethu anginadadewethu abazali bami bathi mabephiwa ingane kwathiwa yona yodwa uqala ukugcina nayo bayihluphekela kwathiwa linani nohlala ninizeni bona noze nikhunjwe lakhani nokhunjwa ngaso angikhulume kodwa ngalezo zinto bayazi-ke engihlala nabo endlini angingeneki ziningi ezamina ingempela kakhulu zabashuka nje kwathiwa zoyizona eziyobaningi ziningi kodwa ngimazi uNkulunkulu ngathini inkosi ngenzele zona sathana angaziboni sathana angayifumani ngoba meke zaphuma lapha kuyoba njengendaba ekhulunywa omunye umvangeli ethi wathi mendlula umfundisi uMandlala eyobona umfundisi wafika gijima ingulube emzini wakhe uthi wadlula waya le wacabanga khona wabuya waphinda wadlula waya le wabona ingulube zigijima esine ngakhuluma kabe sonto yaxolisa kodwa washo kanjani ingoba bathi angahamba isabathi asena ndaba nenkoba inkolo kababa sendaba nathi wayenkolo kamama wayenkolo kamkhulu sasohlala enkolweni kamkhulu noma kuyakuze kwenja sikhona izinto ezinhle ezikhazulayo eThekwini phakathi kodwa inokufa le ntombazane yathi mayifika lapha ke bayibona abafana bezwela kubo bathi uhlaleleni ephakameni hlaleleni ukushembe qashe nobuhle bakho bunje ukushembe lendela amakhehla lawa lehlute ibo akhehla lawa sephakameni angeclean ngalesikhathi ngalesikhathi abantu babengayinaki ukugeza kahle nokunaka nawasha nje ingubo zibezinhle bakuyinto inazele ivangiphabobe sonika sikhumbula lesikhathi yakhumbula nje kumiswa insizwa lapha eThempelini egqoke kahle imiswa inkosi yathi ngicela mphendule nibe njengalomfana wegqoke kahle ngalezo nsuku wawuthi uma umfana ukwagqoka kahle umfana akagcenze usezohlubuka wawithi ngibonela lesikhathi kasho mawungefaka ishirt elimhlophe ufuna ukubona ubani kanti ufuna ukubona uNkulunkulu bathi labafana ulibela amakhehla lawa sikhwamena lehluthe ibofu sikhona thina sibahle kangako khohlwe yini ithi ngenze njani hayi mina ngikholwa la sikhwamena ukholwa kwani lokho shebe wenzani bayikhuluma le ndaba yazaqala ungena insizweni yalomntwana yasikhohlwe ke kuphakameni uthi mayelana nodadewabo lendaba lentombazana nodadewabo ethi asikubuye kuphakameni uthi hayi angisabuyele kuphakameni wena uma unenkinga hamba ufike umtshele ubaba uthi mina mhla ngihambayo kuphakameni angithathanga lutho lwakhe ngafika manje ngindle ngaphumana nasipeletu angiphumanga nalutho ngathathe ngangifike nabo ngahamba nengifike nabo manje ke angahlupheki njalo sona abantwana besikhathi mase sikuqhelisa ukushema sikwenza ube ibhubesi sibe namandla ube nolando sikwembethe nami siyangembanda nawe emhlabeni singakwembanda hawu usho kanjalo dadewethu yangisho njalo ngifika usho ukuthi cha angisabuyeli kuphambili angisafuna ukubona umuzi waseBhayibheli sengithola into enhle kakhulu thola isoka thola ibhungu ngihlala ngibukela amadoda agogile oh yebo wayesekhala lo mntwana wakhe wathi ulungile sengiyakushiya wayesemshiya sebele emva efese ibikele inkosi konke akushilayo baba unqabile ukuya kodwa izwe lihlunga lishilayo uthe
ahambanga nalutho lwakho. Inhliziyo engedusa ngiyancipha ebusweni bakho. Angihambanga nalutho. Awusho njalo naye usho njalo. Oh, wayesekuhlala. Lapho mina ngiyahlala kusonto. Akubonakala umuntu ongekho. Inkinga yelibala ileyo, akubonakala umuntu ongekho. Noma ngabe uphakathi komama akabonakala amsekho sibani bani. Noma uphakathi kobaba akabonakala, noma uphakathi kwamakhosazana akabonakala. Akube khona isikhala esivulekayo. Ukuthi yazi isikhala usibani bani wayehlala la. Le ndawo lokho yamlinda, ayivalwa umuntu. La iphamini kuyabhabhadiswa abefundisi baze bagulele emanzini bebhabhadisa amakhulu ngamakhulu abantu. Mawuthi unqaba ushembe uzinqaba wena. Oh, usho njalo uthe cha Nkosi, akukho ahamba nakho. Wahamba nento zakhe ayifike nazo wabuyela nazo emva athatha ngalutho. Hlala wena nomuzi wakho wasePhalamende. Wakuhle. Yamnandi indaba yalomntwana. Wagijima amaqeqezwe lakubo. Wasini ingoma unyalo ube emhlane. Yamvuna yonke into nyayinhle. Nale insizwa yamthanda sengathi iqala ukubona umuntu emhlabeni. Kanti ukhona uJehova. Yezenyoni zinezindlu zihlala yezenyoni ushembe wayithola. Wakehlala usibanibani. Wahamba isikhathi kubuhle. Ngeyilanga wasefika lo mfana eze kwelo leli pheshikazi lakhe. Walibheka wayisethi hawu namhlanje wasemzini ungibuka ngani. Wathi ngibuka into entsha kuwe. Hawu ubuka. Wenzeni namhlanje ekseni? Hayi ngenzanga lutho, ngenze nje ukujwayele. Awukho kwenzile. Phono kani? Cha nginoki lutho. Awunuki lutho ngiyalizwa nje iphunga. Lapho libalekile iphunga lobungcwele. Wayesebalekile ushembe eswele indawo entizweni yalomntwana. Langene iphunga othi ngalizwa uvala amakhala. Hawu. Awuzange wenze lolu cha ngendanga lutho. Gezile kuseni yamgezile. Phinda ke ngisagoduka hamba indogeza. Wayesecabanga ukuthi hawu ngaphela ngabangigezanga kahle. Wayesegeza iphinda emadwaleni akuba wageza. Wasethatha zonke lezi zinto wayifuthwa wayifutha zaze zaphelela kuye.
shintsha ukuthi mhlanga befika kuzwala makha wasefika lo mbhemi ntambama wathi hawu senje kanti hawu nginjani na unuka iphunga elingabekezeleki angikwazi mina nje ebusweni bakho yini wena yini waqala amahlikihliki ubuhle bashebe basebalekile amakhetha lelibana mulibone pha esiphethekwini nandi ikhetha sebabili vele belihle ngisho isalukazi sakhona kodwa mhlanje sokushebe kuyabaleka ubuhle babalekela intombi enhle hawu wajika nje ebusweni manje wasuba amahlikihliki ungenwa yini osilungisa ngenze njani na hayi koyilungisa nje imbambathe nenywele zakho koyimbambatha singabi nje ulunge nakahle amagoda akho angabi mahlikihliki abe nje yaqala yalo enza konke okuhle ongakucabanga wathi kwena umfana wathi lalela ngitshela ndaba yakhe yangehlula ndaba yakhe yangehlula kanye wawuye ukukholwa nje wasekuphameni wawufuna ukugcina usunje ngokutwayisa wena mntwana wasekuphameni mhlawumbe ngimele lokho Nkosi yasekuphameni bangizixwayise mina ukuthi uma ngikushiya ngiyakuba njani yawuthini izwe bawuthini abantu bawuthi kusewuye yini lo sasimaze nje sasimaze nje kodwa manje usenje hawu usho ukuthini na ngisho ukuthi ngiyahluleka ngenye ziningi intombi engcono kunawe ningi intombi ibukekayo ningi intombi umuntu akahlala nazo athokoze mayihleli nazo wena unenkinga yakho engaziwa umuntu futhi awufuni ukuyilungisa cha sengenze konke imizamo yami ehlulekile phothi mina ngenzeni mawehluleka wena njengoba ngibona namhlanje uphinde ungibone ngiyagcina ukuzaletha thathele uwe thathele indaba yakho thathele iphunga linukayo sheme washonaphi kuwe sheme wenza njani wambeka kuziphi intaba Osbaba ngiyakuthanda empawela yaqala manje yathi hawu Nkosi ngakushiya kanjani uma ngibuyela kuwe lesisila singelisuke yini yabatshela abazali bayali cha sengiyabopha ubopha uyaphi na sengibuyele ephambili hawu usuthanda ukubuyela ephambili usuboneni cha konke okuhle engathi kuhle sekubi manje yayisibopha ithi Nkosi yasephambili mayikhuluma le ndaba bazokhumbula baba ngithi bako lapha ko 67 66 ya mangaphosisi bako 67 66 ije ngathi ngibona lo mntwana wayesekhona ngazi wayihlanjulwe kanjani
Ngoba soba njalo bebahlamlile. Wengoza ukuthi aphume emazweni akubo. Afike kwathi ngidle iphilisi kanti wenze inkulu inkanankana. Bese bemona befundisi bezela kubo nabashumayeli bezela kubo. Esegcwele esontweni sumgezile. Ibo iBhasopa leyo ngozi. Ithi kangazi wayihlanjwe kanje isho njalo inkosi yaseKupama. Uma ethi uNkulunkulu kangazi wayihlanjwe kanjani kanti wayihlanjwe kanjani. Kanti wamhlamulele kanjani. Kanti wawenze njani. Ithi angazi wayihlanjwe kanjani. Ithi kwathi ngelilanga ngihlele emgidini ngase ngimbona lo mntwana ehleli njengalapha. Ithi wayesethanda kakhulu ukungibona. Wathi nobelele ethi ngifisa ubaba aphume ke ngimbona nabe kanye. Ithi wayesethanda kakhulu ukuyibona nemgidi yasePhakameni. Kodwa engasayifanele. Ithi ngambona ehleli lapha. Ithi ngase ngithuma umshumayeli bamazi umshumayeli zokhuluma abadala umshumayeli uqaba sekwazi. Ithi ngathuma umshumayeli uqaba. Ngathi awumbizele lo mntwana. Ha, ngiyaphosisa. Awuhamba ubuze lo mntwana wapi. Wayesefike ezisho wathi mina nginozibanibani. Wasibanibani obehlala lapha ekhaya. Wabuya umshumayeli wamtshela baba wathi hamba ungibuze ukuthi uphuma phi. Wayesefike embuthi baba ngibuze uphuma wathi ngiphuma ekhaya. Kade sengibambekile engavumi ngibuye. Kodwa ke sengibuyile sengikhona lapha ePhakameni. Sengikhona ePhakameni. Wathi usho njalo umshumayeli nawe usekhona wathi baba uthi usekhona. Wathi phindela kuye ungibuze ethi ungiphatheleni ayihambe nayo. Inhliziyo iyakhethusa yini le angibuyele nawe ehambe nawe yami. Amehlo alomntwana agcwala izinyembezi. Ngoba engabuyanga lutho. Awangiphathele lutho abuyanga nalutho usho njalo umshumayeli cha. Hamba kumtshela ahamba goduka abela abazweni akubo. Uyoza kube mhlawumbe ngiphathele lutho ayihambe nalo. Ithi inkosi wahamba lo mntwana ngizange ngambuye ngambona. Ithi angimazi noma usaphila noma safa. Ingozi le engasehlela sonke. Angisazi wangesona isila sakhe yedwa sokudelela ushembe. Sila sokudelela ushembe siyamehlela umuntu. Noma esegqoka njengami nje. Noma egqoka njengawe. Afiwe umoya wenkani. Afiwe umoya ongalaleli lutho. Abe isiqhaka esiyiqhaka zonke. Simangaliso nje ukuthi umuntu ashaya abantu aphinde afuna usishaya nje esontweni. Sesokholwa lo ngashaya thina uzolwa nobani. Lesontweni kuyasontwa nje akushawa umuntu. Kinga nje mawuthi yabona mina umthetho wami. Uma ungangiqondi kahle ngizokushaya into esimangaliso. Usishaya kanjani esontweni? Shaya kanjani mase esontweni phambi kaShem? Shem usithanda kangaka susishaya kanjani ngoba sicashe kuwe. Sengizohlala phansi. Bengekuhle ngithi qhathi lapha. Nkosi yami, Nkosi bese ngihlala. Ngeyila ngisebenza nomfana, sengiyayeka abangcwele, sengiyezwa ukuthi khona umuntu odedayo. Isebenza nomfana, sengiyamthanda lo mfana. Into engenza ngimthanda uthi ngizalwa amaNazaretha.
pho awukholwa ngani wena uthi inkolo yasePhameni iyasinda ngihlonye ukuthi iyasinda kodwa ngiyayithanda abazali bami bayakholwa usebenza phansi kwami wasefakwa phansi kwami lo mfana phethe lapha emsebenzini ngokusemphethweni wasefakwa phansi kwami sesebenza naye ngambuka nje wasebenza inyanga ezihlanu ezisithupha seyasihamba angimazi ukuthi uhamba kanjani ngagcina ngasamboni esehambile mfana Mseko lo wathi uyakuthanda uma ngiswa bayazi abangapha ngakosiphingo ngehla lo mgwaqo othiwa Prospecting Road khona igaraji amawujika ngazi nothiwa iAvenue East ngimfica khona lo mfana uhamba ngemoto enhle imoto enhle upake khona ufaka petrol bese ngibona bese hawu baba mfundisi usaphila baba ngiyaphila hawu wahamba kanjani hawu mfana wami sombe imoto enhle kangaka wena mina ngakabi nawo ngimdala kade ngasebenza uthi hawu baba ngihamba ngale moto inhle uma le ndaba engikhuluma ungayizwa kuyoba indaba yakho ngiyitoliki ngizoyiqeda nje bese ngiya ma ungayizwanga kuyoba indaba yakho ayami hawu mfana hamba imoto enhle kanje hamba imoto enhle lalela ke mfana wawuphethwe impela ngithi uyakhumbula baba bengiphethwe ngifuna ukunika ithuba ke ngigibele le moto ke ngishayele ngizwe ungaze ngishayele imoto enhle njengale yakho bese ethula lo mfana angibheke abheke phansi bese ethi baba mfundisi ngeke kwazi ukuyishayela le moto hawu mfana yini iminyaka emingaka mina emgoqweni ufika izolo usutshela ngithi ngeke ngikwazi ukuyishayela le moto ngishayela le moto uthi cha ngeke ngikwazi ukuyishayela futhi ngeke kwazi ukungena phakathi kuyona wasethi ngithusa kancane angizoyitoliye ngizoyishana wasethi ngithusa kancane methe engene kodwa ngeke kwazi ukungena kuyona hawu mfana yini nameve ehlalweni akuhlale kuwo cha akho meve akho lutho nje kodwa ngeke kwazi wena ungena kuyona angithi baba nomfundisi wasekuphakameni ngithi usho wona nje usakhumbula kana wathi ngeke kwazi ukungena kule moto inhle inje iyanofozela yakhiwe inayo khona lotho ama-airbag inama airbag konke umzimba kusho uma uginqika yakubamba nje ama-airbag awufi hawu mfana wami ngiyakuzwa kodwa ungiphatha kabi uma uthi ngeke ngikwazi ukungena kuyona usakhuluma igama elikhulu ke lo mfana elangithusa uthi ayikufanele hawu wenzani wabulala umuntu wamfaka phakathi cha angibulalanga angaze ngibulale umuntu ngamfaka phakathi lo pho ngiyeke ngigibele ngani sengifike egcineni kwendaba uthi lo mfana le moto yigitsi niyezwa bakhona igitsi imoto ehamba emgwaqweni ingafanele ukuba ibe lapho kusho into abasendaweni ongafanele bayona igitsi akazoba ngizolana uma ungangizwa impela usafuna ukuthi uqale uyafundisa first year school uma usendaweni nje ongafanele ubeke yona uba khona ngenkani uyigitsi ulo mfana igitsi ngeke ufike la uyakhona bazosibamba nawe endleleni siphuma kwangoma bekugijima imoto engekho namagitsi esinkonzweni kaShembe uhlela abafanele bodwa imoto yimi ngafanele ukuba kulowo muntu ize ngokusemthetho igitsi konkothela usho njalo mfana bese lokugcina bese ngihlala phansi ubuzama kuphela ayanelisa
ke baba ungene kule moto wena njengomfundisi igitsi nokubone la ifanele ukuba la uyibonisa ethempeleni ayifanele ukuba la Nkosi yezulu nomhlaba bewukuthanda kwakho Nkosi ukuma kwami phambi kwakho wewedwa Nkosi oyingcwele ngizalwa amadoda ayinezono mangigoqe lapha Nkosi bengafisa shembe wasezulwini uma besamile esigodini zosizo bakhulule sekuphele konke Nkosi obekuyisabelo sosuku ebesibekwe phambi kwami nguwe wedwa shembe ingcwele shembe wasezulwini Mninimandla wonke somnganise ephungelihle sengiyabonga Nkosi ngibuyisela Nkosi esandleni soyingcwele amen siyabonga amazomnandi esiwathole kumfundisi wenkosi inkosi zimbusise Sizophetha inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo se-19 sizocela umshumayeli uZondi ohamba ubasihola ngosihlabelelo inkosi zimbusise inkosi ayibusise ukuphakama kwabangcwele
Asibonge. Inkosi yasekhwama uShembe ngicela uNkulunkulu asikhwame njalo nami ngicela izizwe Nkosi yamakhosi ngicela uNkulunkulu ungene nalo uShembe ngicela uThixo ungene naye Thixo asikhwamile uthi izidoko Nkosi asikhwamile ngicela uNkulunkulu ukuthi Amen. Amen. Asibheke Nkosini. uNkulunkulu wakhokho bethu Baba sibonga usuku oluhle siphelo namhlanje sicela baba usenezezele ngezinye. Sibonga baba nezinto ezinhle eziningi osenzela zona nsuku zonke. Sicela baba usenze nathi sijwayele ukwenza izinto ezinhle. Sibonga baba sesibona abantwana bakho befikile belindelekile ezingozini zomgwaqo. Sicelela laba abasezindleleni ubaphephise baba nabo baze bafike lapha ekhaya bephephile. Sifundiseke baba nokukholwa. Sinike Nkosi namandla okumnqoba uSathane. Konke lokhu sikucela ngesandla somprofeti uShembe manje kuze kuphakade. Amen. Share loyeke inxokoxoko gagasu lwadle nabamba isikhumbuzo ukhumbula ubhombela weyimanga lihlonipha yona injika kuhamba lebhidi izinto akhamisa abalula leshomela sesizulini iso ihlatshwa ngesambulela kube emhlabeni ehlatshwa mafosholo khokhela sesizulini ungenganani ngoba nasengcupheni yosipho yahlala bethe bemsikaza ngosipho njengentwala ayithulele akhisheka abaxokhele nkosasa achithela abasosa sesizulini ubudede ngibenza kadala abantu bebhekile bathatha isoko samaqanda ephakele sesizulini kofanya isiphanda masala phumba machobo kwakho nje amahuwa kolunye amabhunga sembudeni sibe emhlakano kwabuya amabili amatshela inkosi lekhanga ngembala njengofevale nasemvoti plaza iphandla abantu bathithiza ethukizana isizaqile ngawakhona amehlo yabuyisithatha sizobo ngihlahla kubona uShembe mayikhomba idubukele ezandleni ezinhle zenkosi ikome emaphupho ekhova bathalazila abahlonga amehlo moya belindile ukutshelo iphepho makholwa iphepha sihawu baba bazabeswe abasezulini bahalalisa ugagamele uhubhalala lohlaza eJudiya basafisa imntaba bade behloko babegomoshela uShembe njengowabo zindi ntamo nabakonyoka balubele lokukhala kososisi hitshe